fetche fak umsileman twawe mbabala beka usitidla mafehle fehle uthanda mafetche fehle zala nongciviza ave bhayiza kodwa empini ave wina Mafehle. Mafehle. Awungishintshe phela ndoda ubuthe uzongishintsha. Uthe uzongishintsha kubuhlungu kulala sofa. Dala phansi. Ngeke mfethu ubuhlungu kulala phasi. Ngasesofeni ubuhlungu ngikhathele futhi mina. Sengilambile futhi. Uzem. 30 minutes. Yes. U30 minutes mina ngazivumelana ngawo ukuthi manje solobe ngivusile enhlifhe. Ngeke ngilale mfuthu lo 30 minutes. Yabona nje mfethu ngabe sengilele usuzovuka mhlambe nawe ubungiyekile nje ngalala. Wow. Foot. Fine. Hey wena. Siphumile. Kanti uba isikhathi ngempela. Hey, muntu ndini. Vuka. Samsophanda ngeke phela. Sesiphumilanga. Hawu, sambe manje. Ngalali. Yazi usungizaba ngesibhobo unkabi. Lapha ngihlale ephuza amaphilisi ezinhlungu njalo bayelala. Mase sifika sesiyi-week lapha ke. Hleka phela ijoke leyo. Kangcono. Ya sanibona nina abantu ndini. Hayi bophuti amahle. Siyaphila. Umuntu ndini imalini lento enidayisayo la. Hayi akuyona into le amasoseji la ngikwenza la. But hey about to our customer is always light. It's fine. Ngita sama sausage la ahlaza 5 rand eh. Oh. Avuthiwe 10 rand. Oh. Nginikele ihlaza ngizobona ukuthi ngenze njani lapha. Yes. Angadayisa ihlaza mina. Yena mlisa mama. Indaba ngijwayele kabona. Kwenziwa yini ukuthi ihlukanise udayisa inhlobo yodwa la udayisa evuthe kuphela kodwa ngeslim? Yabona lawo lawahlaza. Yeah. Awambi lawo. Athi mina. Uyabona lawo vuthiwe lawo. Yeah. Nawo futhi awami. Yabona nantanga imbovane. Uyangihlokoloza. Ungithi.
Angiyithandi leyo nto. Sayithi mina phela ukwenza loo nto leyo. Nesausage ngoba manje hey nesausage kuleli sausage ngicela ufake tomato sauce, barbecue sauce, mayonnaise, peri sauce, yeah. Ufake lokho kuphela, ungenzi stap ungafaki stap la wentepetayo. Hawu. Ungitshele mnumzane. Yabona, Jabet man. Wenzani la? Yimini umose la. Mnumzane, ikhona isosi la uyibonayo wena. Mhlawumbe mina ongayiboni. Mhlawumbe phela ibona amehlo komoya kuphela. Izango kuphela kwazi ukubona isosi amasosi akhona. Ikhona mhlawumbe ngigxobile emhlasimini. Ayikho isosi lana. Utsenga isoseji uhamba. Mnumzane, faka isosi mnumzane. Ukuthi iphuma mnumzane, faka isosi mnumzane. Hawu. Isosi enginami ni-1 nakhona isendlini. Akaze abakhona isosi la. Futhi uyazi wena mafehle, hlala udlula la njalo akaze ayibona isosi. Uyangistressa namhlanje ngoba unemali. Faka isosi mnumzane, faka isosi. Faka isosi la. Faka isosi. Ufuna kufayela isosi enginawo? Isho khuluma. Hawu, usahleli. Faka isosi, hamba uthatha isosi la. Ama-customer ngizozogcina. Bathenga banana. Chocolate. Kakhulu. Lazo. Oh. Ngiyabuya manje. Awungigadele la. Ngithembe wena. Hey. Man ugadile la usembile fasile. Hayi. Nasiphelile isosi bophuthi. Yabona sikhotheni. Bachephula. Ngishiye nabantu la ngathi bakhadi. Baphi? Yazi bangididisile lawa. Nami ngithiwe sengiphethe sausage kanje. Ayenza ngisilima yabona mani. Khuluma, baphi? Long story. Ezimepishana. Kuyafana mina ngikutshela lesi sifishane uzofuna ukusiza nalesi sinye. Hey. Ulithini? Jenzo lela phansi. Yini ngempela engayithandi ngawo? Kunento engibuye ngayithandisisi kahle ngawo. Bengayena umjebhule lo kade hlanga nontanga ayibobani lapha? Ya, uyana indaba ba? Nazi into futhi uyenzezo. Kulabo osheni bakho laba. Omafehle nongqiveza. Ngikuthi uhambe yakhona ngizwa. Uhamba utshontshe noma yini esile. Ebese khona wazi nami ngihamba ngidayisa lonto le ebe ngithola amasaso jam. Ngiyadayisa la wena uyadla. George. Usameleni la. Jame hamba. Wasebenzela lezo sausage leyo. Elishile ha. Balo into eshe kanje. Hamba la.
Hey. Yawona muntu. Uqekezwa kanjani la ekhaya ukhona wena? Bonanga. Wow. Hallo. Hey, wengqivisa ngizombulala lo. Uba manje lozombulala. Ngizombulala lo muntu lo. Njana phela uthi uba lozombulala. Hey. Yabo mjebhula. Okay, ngilinda kancane ngiyeza manje kunamanje. Kuthathweni. Ngibuza ngoba ungazi noma ubonanga ukuthi yini engekho la. Sephi screen sami lese. Sasibiza lese screen lese. Bekuyini umsebenzi waso? Ngabe singabonakala noma sikhona. Thini? Kodwa ngibuzani, ukuba bisho wena ukwazi lutho into ebiza. Yabo lo mfana lo. Madoda. Ingakho nje engenalutho. Yabo nje useselya yabona kwafa ikati, kwafa igundane, kwafa amaphela, kwafa yabo lo kathi ngafe lonely. Efendlini enameva. Hawu kodwa. Hey. Bekumele yena uzusho njalo. Bekusa right ukuthi uzongibulala nestaff kodwa ukuthi ngife ngedwa ngiyilonely. Ngivele ngenamuntu. It's not like iscreen bengizositshontsha ngihambe naso bengime naso la emva kwesithathu. Dai. Wazwazela. Qheb. Ukhulumelani ngapi ngeni ingane? Ngakuthatha ngifunde lo gama. Futhi angimina ukhulumile wena ushilo. Uzuthi hayi ingafika lonely. Ucela uthini uthi ingane ayihlali lonely? Mafehle. Mafehle. Yebo. Hlowe. Ubani lo? Ya? Yini uTo? Ngiyawazi mina. Awuze man. Qala nje ngibuza amaphepha lento efale ngayenziwa yini la nebaleni. Asiqaleni ngalo kwenqola. Hayi, lo nqola akenzanga lutho labafethu. Yabo, abantu abangaba inkunzi bekuyilabo boyithuba umfana nentombazane thina ngabe siyahamba siyakubona sifike sithole bona. Manje ngicabanga senze njani madoda? Hayi phela ilula lento basuka ngaphansi sofisa siyabaklinya. Nansobona nje amadoda phansi. Kumele bakhokhe. Yamlisa Mbumbulu. Onkuzi malanga. Ngoba vele ni abantu abangakhokhi nina anizokwazi nje kuvalenseni iqhomolozo nje. Yabo? 1 plastic ntombazana. Cathulo zami lesi. Yini ngasitshontsheli nina. Kukhona into engifuna ngenzele yona la phakathi kwelokuzana. Phakathi kwengadi. Ngifuna uningisusela ukhulu. Vela ngithanda rent. Umnumzana. Yindaba ngilula kakhulu mina yini ungathuma imfambele yakithi usikube yenza lokho. Cha ngazi wena mina. Andrent angithi. Siyakhokha. Nareta kuba. Siyakhokha uthi siyakhokha.
ayonamanga rent ngihlala mahhala la ngakho-ke nizongisiza ngokuthi into ebhedayo la ebaleni neyisusa njengala maphepha aseqoqwa yimina afanele ngabaqoqwa yinina nihleli njani enze lutho lapha niyigqomile umbila ngicela ningawuthinti umbila ningawulokothi ngawutshala kanzima yabo ukuthi kunzima utshala umbila uhleli la ningalingi nophazamise nje isikhwebo esisodwa kwalahleka isikhwebo kulahleka nendawo yokuhlala cela ningenzele njalo nala maphepha ngiyagcina ukwabusa namhlanje anibutha amaphepha bakwethu angikwazi uhlala ney'ngulube kulungile hayi soshaya yonke into la it's fine akobe unecathulo lokucwasa Abakeni. Yeah. Asiqaleni ngalo wenqola. Yabona ke asambeni. Mafehla ibizwa ngani into yenzayo manje Mafehla amathawula cheap nje edolobheni ungani ungathenga ithawula ngiyakubona kwethawula amaphepha ngiqeda kwabutha amanzi siwagcwalisa phansi wakwabona bani usile kahle ekhanda esulubuso ngephepha iphepha Mafehla lokusula isinqa yazi Mafehla ngicela wabuthe la maphepha Hayi bo, hey! Abaleka nobuso besinqa. Kanti isambani into engaka? Hello. It's busy man. Hello. Ya ngithi unqubeko lokhulumayo. Ngubeke wapi? Alimshade nisethe scheme lana emahlathiyele emtsimini. Nabu ukhona. Ifo wena. Aya ngisho kuwena nabu ukhona. Ngithi mina ngeke ngisakhona ukuphumelela bafowethu ngingishiye la ensimini ngibe late. Hakulungile bona phethu njani lapho? Tukubamba Mafehla kobe uzolala lapho. Umba vele ulala khona. Yona ngani? Ngibuza ithini lento oyiphethe eplastic? Ngithe icathulo nje, ngishilo nje. Phela mfungithethisa. Ikhona icathulo ebuya ngathi amapieces. Icathulo. Dlani nodwa nje lapho. Wayithela msobho wayini. Ekuse wena. Cela ingila zethu wena. Akuzona ingida. Amasausage. Oh, cela amasausage wena.
Why? Hey. Wathi awethu manje. Awami mina wade wadayisa mina ngibize nina kwanza ukwazi ungisize ngesigora. Lo akayona inkinga. Ngifuna ngisize ngesigora. That's it. Yabo? Please, sexabana. Ama sausage akuzona inkinga and awami lama sausage lawo, right? Dofesha. Awumtshela sisenzeni. Yabona la sifaka amakhamera la yonke le ndawo. Yonke into enenzayo sayibona la. Ya, sasifuna ke ingilazi nje. Ya. Baba. Akuzona inkinga. Ama sausage kanti yini inkinga yenu? Yini inkinga yenu? Yafana. Ayifani lento le, ayifani please. Futhi sanithuleni manje. Sekumele yimi ozokhuluma. Ngitshela wena yazi ngoba lo sengimtshelile lo. Ngicela ukungishiya yazi. Ngicela ukungishiya bani ngaza sixabene nakho ngicela but ngicela ukungishiya senibophile. Sishiyani bophile afela kunenkinga nina. Hey. Yabo Mafahle, silala sikhona ingenxa yakho. We-good storytelling ngiyathanda. Awuchaze kabanzi. Phela wena George Bryce stand. Well, yeah, i-price stand. Wena wadla ama-sausage ngoba ufuqe. Angithi aphi-ke lawo ma-sausage uzowakhokha njengamanje? Mina i-price stand ngisangoyithatha la engiyibeke khona ngihambise. Futhi ukahle hle okay asenze nje wenza uhambisa ama-sausage mina ngihambisa i-price stand. Yeah. Yazi nasithola ukubani uqasha le camera ngoba vele ifile. Ayibasebenzi le camera. Buke le ntambo leya. Hawu, ayisebenzi le nto le. Udlalela komfambele. Yazi lama camera ayikho yodwa. Maningi. Sungiphatha. Usungincenza phela wena. Hawu. Sengidiniwe futhi mina manje ungangikhulumisa. Wengivisa. Mafahle. Awu Mafahle uyazi ngeze kuyanuka la ngaphathi futhi nikhona ningizibelani. Hey. Umuntu ndini ngoba ungaboni ukuthi kuvalwe lapha ngaphandle. Oh, awubenganakanga ukuthi ikhiwe la. Ubani okhili lengane lentombazane leyathi impilo imise elibhotshozi. Kanjani ingane nayo la ngaphakathi? Nkosi yami umuntu. Hey, long story. Long yazi madoda. Ya le long story yenu yenzeni phela ibemfishane ukuze ngizoza nginalanga lonke ngoba wethu. Yona muntu mbumbulu. Ukake mina ngithanda isingisi yezo. Sicela ungiphinde ungibuze lo mbuzo kodwa ubuze ngesingisi. Aw. The story make it a 12. Sivulele khona uzozwa. Kuvale mina la. Hey. Mayi, yazi ngithumile bethi ngikhuluma nomuntu omile. Antu uhleli? Ah, hey. Nihlelo kwekapa la. Nisha ukita sibhekane la kwenzakalani la? Mina ngithe ngifika la bekugcwele indlu, yezwa. Kukhona inswelabo yolwabishi babafana.
bavele bangithatha bangibopha bangihlalisa phana bangibulalani ngenduku dog. Hayi banenzanga lutho ya manje phela ngoba ilanga luze losithela nenza njani ngale ngadini phela ngithe centani phansi kwensini. Ngeke samakamera kuthiwa kugcwele la kule ndlu. Amakamera okunukani nakufica kukhona lokho futhi niyabona intambo yakhona iqashukile yini indaba. Sokhona amakamera yonke indawo la. Funa usiqhathe nabantu kade ngishawa mina abe akho makamera ngizama ungisiza bandla aningenzele okukodwa ngabe nikhokha irent noma niyacenta lapha engadini futhi mangabe ngithi mina mbani ocenta lapha engadini ngizoyidonsisa khulu enza nje ufuna imali yerent vele nikhokha irent manje kuba nitshela nihlakaniphile kunami. Bubu Purpu. Yini? Kwakuphi wayetheni nalo? Uqaqinga intambo la noma ukhwepa mina. Bubu usana noma stende lo. Sasozama imali ama sausage nemali yerent. Hey. Wena nje angazi ngisho utiki uphuma kuwena ngixaka ke mangabe uzongitshela ngendaba uba uma stand uyakhokha wena Fine uzosala nawe nene inene yani umdala kabi lo muntu usudloma nene kodwa uma ukuthi ufuna ukukadela niyofuna imali yami yenza nje woza mntanami ambani ufuna imali yami nini hey man yini enziwa lo muntu lo Emile ukuze singazoqabane la esenzini into engayiqondi. Oh hayi akayeni umntwana ohluphayo uyafunda bese ke kuba ungqivisa ukudla nje kuphela. Hayi ezinye inkinga ke zokudla ke hayi uyadla oza ke lokhuzana hawu awona uzokhuma impuphu wena namhlanje funda mina woza Yazi mafahla. Ngibona sashintsha lezi impahla esizigqokile. Ngoba masiphuma ngalezi impahla basiphinde basibambe labafana. Safowethu. Hey, kunjani wemadoda? Awu mntana wekhehla kuyaphileka amehlo madala. Sawuzama. Hayi bo, amadoda esuka embonini na. Ha, uyazi asazi embonini sekuze kwaphela amaviki amanti singayi embonini. Hayi ndibuza ngoba ndibona isipedi. Hayi phela wena mntana wekhehla isipedi asisebenzi embonini kuphela. Senza noma imuphi umsebenzi. Kodwa ke lesi ngisitholile la. Umnini waso waphela ubengasinakile yabo. Wangisifice nje sidindelezile la kubekwe i-sausage. Oh yeah. Hayi kuyevakala. Oh, wasithini sausage? Hawu, wangibuza umbuzo ucashe kanjena manje. Phela mina ngidle emgaqweni. Ngithathe lento ngayiphosa le, ngathatha ithuluzi oba ngisebenza ngamathuluzi. Yibo. Ngidlile ni. Hayi kuyevakala. Hayi bengicinga ubudle inyama phela le. Kahle bafo bendithi ake nizame indlela zokuthi dithethe nawe. Kulandawo yakho engathi inkudlwana pha esitolweni sakho ukundisikele ngapha, uqalele ngapha. Ngifuna ukwakha umuzi. Yazi ngathi nginokusola ukuthi mhlambe sekuphela itopic lana. Njalo lehlangana khona nawe ngitshela into eyodwa. Ngakutshela ngathi fika nemali ngizokunika leli side elingala. Ubone wenze njani ngoba leli ngasesitolo angilidayisi. Lo mfana wami ungayizivela ngifuna aqaphe isitolo ngoba ngathi uqaqekile nala emqondweni uyabona. Hayi ayihluphi indaba.
ngizama ukuthi ndikufakele imali yakho. Yabona into ekumele uyenze ukuthi ulethe imali nje ukuthi wenzani, ufaka amakopi, ufaka amadumbe, ufaka into ezibolile okwakho lokho. Mina ngisahlangene nalokho. Ndoda uma ubheka ngingafaka amakopi na uliphekile nje ngingafaka amakopi mina nento ezibolile emzini wami ndakhela ukuthi ngifaka amakopi nento ezibolile. Kuningi ongakufaka esingakuqondi ngoba nawe ngiqondi nje uwena. Uba bekuthanda ifoni le yandawo ngebathi ukudonsa enkulu impama le ukuthi nje ngoba ndiyayifuna ngoba uyadelela futhi azivele tha ayihluphi indaba eyi njalo inkulumo eyodwa Christmas ufika kanye phela ngonyaka awu Yini ligqokile? Ugqoke nzela. Iyona ngobe nginayo le. Yile nalezi ade ngigqokile impahla. Wena indaba ungashintshanga masibanjwa manje labantu laba baphinde basibapha uzothini. Wayegqokise kwingilo sesesikhokweni. Noma advertisela i-funeral cover thizeni. Ufuna siphinde samsobosha lapha endini fana uthi sebenzela izelezi. Ngifasele ngizithembile wena uzenze njani uma ukuthi siyophanda siyabuzama siyaphanda akuhlangani ukuthi mase sivele sibona into esingayibhathula mase sibhathula uzobolela njani ugqoka iveyili yabo uthi njani yonto oyaziyo le ukubhathula ngaso sonke isikhathi ku-right lokho ngizokushaya wena asihambe no, genau plan, sit. Yabona faka phi slow motion sami Hey, yabona mfana awusondele la Uphuile. Ngeke akekho uhambe ekseni kwamina ngimazi nami. Ubaba bakho kuyasebenza kodwa la. Le ndawo elanga muva njengoba eseyidayisa. Awubonto noma idayisela umuntu ogcina edayisela umuntu ozodayisa le ndawo le esihlala kuyona. Kanti kufanele wena uhlale naye phansi umbonise ukhulume naye. Azona malume angiboni ukuthi uyayithola i-point of view kababa. Njengamanje yebo akakhulumi nami zonke izinto phansi. Angiboni ukuthi uyayibona i-point of view. Umuntu ohlale ecabanga, umuntu ohlale noplan vele sitalo nje. Uyakhumbula cabangisisa kahle phela. Wadayisa imoto tuku ngase sitolo la. Njengamanje sewukhona into engenayo la emndenini. Njengamanje njengoba ezodayisa le ndawo vele le ngapha engiyibona useless kwamina. Sawuplan wakhe lo ucabanga kanjalo. Hayi mina ngizwa kahle lento angizwa nange qhamuka nange qhamuka mangabe kukhona abantu abakhuluma ngaye hayi wayengisiza Angishaya kanti niphuma vele nina ngoba uMambane lo kade nibuza uMambane la. Ngiphuma kumhlobo wami wakudala, phuma kubhululo.
Akeve ney'ndaba ziningi. Bebuza nje indaba umhlaba and stuff. Wehle mncane wakho ngathi impela uney'nkulumo ey'ningi. Awusho-ke uthi ekubuza ngomhlaba wena wathini? Hayi bo izehloni. Ungena kanjani ungena kanje kukwakho la? Hayi bo Ntiyode. Umjomba noma uDelfuthi. Angisaunderstand wavele wangena wajomba nje uyibona indawo yokungena ikhona kodwa lana. Kwenzakalani ngawo? Yazi into engimele uyazi ubona kunje la. Ezami izandla futhi kukwami lana. Hayi bo Ntiyode phela mina uzungitshena lokho nami sekhaya la. Ikithi la. Ngiyazama ngiyalungisa ngiyanondla egcineni ngibonga ngeplate lamasimbi. Lana ke into engimele uyazi mfana wami. Ubhuti wakho omdala khale sami isicathulo lana. Uqinisile impela khale sakhe isicathulo sikhaluza lapha egedeni. Sinuka phu. Ngikhuluma nje. Ayiwanda nje ukuthi icathulo zami wayilo idliwa magundana kanti wena lo uhokhelana nephunga lecathulo zami. Njengoba kade ngisifuna lesipeti lesi usuqhamuka naso manje nje. Ngoba uqhamuka usukhukhuseka naso manje ngifuna ukusebenza lapha isipeti asekuhambe naso. It's a new from the box umacekeceke le. Sizosebenza uvayiza. Manje umacekeceke ngeke ukwazi ukuthi ngihambe nawo. Ngibuya nasey'ndaweni esipeti. Isipeti sikhona la endlini. Hey wena ubaba kho right kahle la. Lesipeti lesi nje njengoba sisidala kanjena lesipeti lesi usithenga kusiphi isitolo? Kunetolo eseyidayisa ipeti eyiguge kanje? Cha kodwa sho kahle vele amathuluzi ayafana ngoba lesipedi lesi siyafana lesala khaya niyasibona le. Wengazi vele. Yona mfundiso yami le noma yanyoka ukuthi mabe sikhuluma sibadala noyihlo lakho omncane usubala amazinyo. Ngikhuluma noyihlo omncane yona uthi uyaphawula. Uphawulani umncane ngapha? Kade ngisachaza ukuthi ngizokushaya ngesurprise baba. Wethe futhi ngizokugila. Yazi lesipeti ngisithatha. Isithatha desimba amasoseji. Habe. Sausage. Ngiyizwa manje. Lo mhlola. Hayi ungazongihlolela manje. Awe, langayibovana kwethu. Kade icinga apha amasoseji. Umsana sukeleza athi efuna amasoseji indoda. Come on, apha amasoseji mfowethu. And a cheap work comes afana la abiza la ekhaya. Yini nje vele? Ungena emkhuhlane bafu. Okay, ngina amasoseji ngihambe ke kwena. Awungandisa boy. Amnandi amasoseji alo muntu nafuthi. Afana nsena la ekhaya. Ukuthi akha cheap. Yazi into engingazi into enzela mhlanje kuseni lo muntu. Wathosa ngesipeti. Awuhambe. Hamba, tsamaya, vele utsamaya ngo, tsamaya. Awu, engikhuluma isizothu, tsamaya please. Ngithi nginenhlanhla nginamathamsanqa impela. Ngithola ngamasoseji anoshizi amunqwanyana kanti ngitholisela ngento yami. Ngayize vele ungigilani ngempela. Yini engenze kuwena ngempela? Yini isono sami emhlabeni? Ukuthi ngakukhulisa. Mina never. Awungitshele yini engakwenzeli yona? Ay. Mina never. Yewe, mayewe. Ngebhizi ngithola ngamasoseji athi ngithola ngemali yami. Hamba thuba bokuchutha phambili. Ngibuye ngize kuwe. Umdala ungaka unobhebhenene lentshela. Ungitshele kahle ukuthi yini ke wena oyidayisile? Hayi bo Ntiyode, kanti yena ungifunani? Hoyi, kahle ungazodlala wena. Ha. Yazi nina ama-surprises nina. Wena uba nini? Sihleli sixoxa zomndeni ubhise unekene nobuso la uthephuhle. Ubani wena ufunani la? Hawu. Ubaba nje usangambe nawe khona ngizolanda imbewu la. Oh my son, uze ngembewu. Lungile ngizokulungisela manje sengivele ngavukela ushukela nesuthuthezi ilezi ingane zale ekhaya Nkosi yami. Ungixolele Pho. Hey,
Wengane? Hayi. Awufake lo halo la, singathele mina ukwenza lento. Shona. Umama wakho lapha phezulu benobaba wakho bamkhokhela zingaki imali yami? Akuyena mama nobaba wami, u-anti wami nomalume. Oh. Okay. Nitabuka kuphi vele? Tambula. Oh. Olokwathi inhlungu mina ngisho ethi hayi yihle nonyawo leya. Unyawo linampumulo ngampala. Ngisuka le nje kodambuza. Ungayiziphela lento engibuzayo ukuthi imali yami ngikhokheleka nini? Mawubezwe nje wena lapha ya amaweshe bekhuluma bodwa behleba. Bathi bangikhokhela kanjani nini? Bathi manje wena ngani? Bathe ubani kombuba igama lakho? Ubupho wayitheni? Ngithe mina wathi ucha utheni ukuthi mangangibuza. Ubani nje wathi bengarenti. Okay, ntude nalo mqondo lapha phezulu uthi angikhokhi. Ngilencwadi. Yini enye ozuyibonile la endlini? Lela bhuku leliya ibhuku laThixo elikhuluma ngoThixo. Ngifundele. Usho nje wena. Oyidlulisa. Bona ke leli-ke. Wena ngagcina khona. Nekuliphi ikhasi la ngizofunda la kugcine khona mina ngoba phela ngiqale phansi yonke lento mina sengiyayazi. Number 20 ya. So. Kuthiwa lana osonzululwazi bathi sebecwanengile ukuthi umhlaba wawoyimbulunga base beqoka iphepha abazolibiza lemaphepha lawa sesontweni abiza ngeBhayibheli. Baqoka iphepha abazolibiza ngeBhayibheli nokuveza kahle kamhlophe ukuthi amavisi amaningi ayexoxa umuntu ngamunye yilo naloyo wayebeka udaba lwakhe akusikho ukuthi uNkulunkulu wayebanikeza izimo ezingaphezulu kwamandla abo bonke ukuthi loyo wayehluleka ukubhekana namandla anikezwe wona. Lento kahle kahle umzekelo ukuthi nawe ungasabele sakhe istory bese sesibhale phansi ukuze nomuntu mhla ebhekana nestory esikanjalo azi ukuthi kukhulunywa ngani. Ngilele. Bathi bangilethele inkinga ke manje nala na. Hayi, uzofundela wena le ncwadi mina. Wabuke wona amagama lawo upside down. Lek naleti yami. Unkosikazi ala ekhaya. Ngoba ngiyayibona iringi. Ndaba le yakudinga wena yabona kodwa ngoba sihleli sobabili. Lo muntu loyo wahamba wahamba nengane yami la encane. Angiphindanga ngambona. Dinga ama-divorce papers ke mangabe umuntu ofake lento angikwazi uvele ngisuke ngiyikhiphe. Okunye okungasakufuni ungakubuzi ngeke manje. Ngeke ngifumule mina ngane mina. Yami ihamba nonini. Ngizwa. Funda la. Wengane. Kanani ngisizeni lana kusama nizongithuthisa amakesi lawo.
Usiholela malini? Hawu, ngokungisiza nje. Usufuna iholo? Umambeche. Yabona njengoba sihambishana le, sihambe sifuna umsebenzi. Angizwa? So, either uyasiholela or siyakho. Kodwa nibuke nje abantu abafuna ukufesa. Umambeche. Umuntu ofuna umsebenzi ubukeke kanjani? Oh, hayi ngino 50. 40. 30. 20. Oh, deal. Nginaniki ngoba vela akona kahle kahle amakesi amabhodlela. Edlula nemkhulungwane i-alpha uqobe ney'nkulungwane si-on guard ney'nkolovane yamhim i-big 5 and a big status i-biography isinkinga ni-overlooked i-smart kicker I said it yamhim umndeni wami umngani wami volo lami omunye futhi Usandulela. Usandulela kabi mafundisa usandulela kumele wazi ukuthi unezinto ezinyama. Usandulela uqeda kudlula la manje nje. Hello bastard loyo. Uhambisini Nkosi impela. Angize ngikubone wento angayibovana. Angichazele phela le machine yakho le yama sausage yagcina ipheleleni. Izona ngayo lezo itofu lezo ezenza ukuthi ngimfune usandulela. Usandulela sefike lapha endlandleni wafika ushayisa endlandleni ezongivuza ngamasausage. Phambi kwethama ithama laselazi ukuthi mina ngisengidayisa amasausage. Yena selambe mina ngiyantshontsha amasausage mina ngingena ngewindi ntontoni mina ngeke usandulela uyangistressa. Hawa usibulela usandulela usimoshile nje sikumphakathi. Phela wena into angayibovana ngathi uyislima kabi. Besikwazi thina mfethu ukufika la kuwena no 2 rand no 3 rand usinike lama sausage. Manje laba balezi izitolo base kakhulu laba mfethu. Bambe eqolo nje. Angazi usandulela uyangistressa nje ngoba uyangistressa. Usandulela nje bafuthi ukushawa. Yabo simnabise nje simnabise uyasikhawaza thina somphakathi. Ngiyabonga ukukhuluma ucabanga kanje. Mana uzomshaya wena? Uzomshaya wena. Mina? Never. Mina ngoba ngimbuza ndlela nje manje ngifuna ngisho umshaya, ngifuna ukuthi ngibe ngimbuza ke ukuthi usandulela. Uyenzisa yini lento oyenzayo? Abese achaza bese mina ngithi okay, bese ngiyahamba. Imake. Uyakhumbula? Sisayiqala nje le ngxoxo. Angeke ngasho ukuthi uyislima wena. Ilanga lishisa kanje usuka la usuka khona ufuna umuntu uyombuza nje. Bengidingi i-reason nje kuphela. Angifuna umshaya. Kodwa ngoba wena ufuna umshaya uzuyasho ngempela bese imshaya njengomphakathi bese imshaya njengomphakathi asabe uzomshaya asabe. Angifaki mina ngifuna iroom yokuqashisa. Manje phela la umastendi wami ungimba eqolo. Lama sausage ke lawa engiwathandayo awasekho. Sekuyaphoqa ukuthi ngiwathenge kuzona lezi zitolo nakhona hamba eqolo. Mana ufuna indlu uqasha? Awusho ngani? Uhleli phezulu omqondo, ufisa wabhodla ngokhalo. Uwona lo mqondo loyo. Yabona lapha ukhona umjida phela la ezansi lo ukhuza umkakho, yabo ukhuza umkakho ngizwe. Ngibabona. Mana uyambona ukhuza umkakho lo ohlalise lamajida la u2. Angibaboni. Hayi mfethu. Uyambona mfethu. Hawu okay yabo lama khona amajida lawo 2 lo kuyisidudla bese bakhona lo okunye waqondi noma umjida noma ufix noma uyithekeni noma kwenzakalani ngaye awumboni hayi ndoda unendaba asibonani ngiyabonga sho bahlale bethini ngeke bathindi thina machine bakhipha ufakini baqeda amaqhinga sibafaka ipayipi yakhala kabili kathathu intimbi yomlo bana yini into yenzayo vele iprice yayehlisa umuntu enyusa iprice yini ke yakho vele wengane amabhodlela amayashoda lapha nathi nenze njani unyusa iprice wena wehlisa iprice yini vele into yenzayo amabhodlela amayashoda lapha nathi nenze njani wena muntu ndini ubone kanjani okay it's fine ayashoda alilodwa ibhodlela lithathele lapha letha
Aha. Wona plan wakho ke lo? Fusek. Ngisakhuluma. Khuluma wedwa. Bona le plan yakho. Wamlisa Mbumbulu. Mana lapha. Ayikho ngisimbe uphela wena ungazosenza. Ngisimbe uphela before. Hayibo, emini kangaka. Hey, mhlala yami. Naza bamba inkunzi engasile la. Hey, wasidudla enzani phambi kwesitolo sami. Umbabela inkunzi. Hey, you damn man. Isidudla sinjani leso sibamba inkunzi. Nawe islimo ubanje isidudla. Hayi man, akwenziwa kanjalo. You damn line man. Phansi kwamadwala lapho kwakuhlala khona inyoka. Lezi inyoka zaziphuma uma ziya endundumeni la kwakunokufika khona izinyoni. Yona umuntu ndini. Wenza wemfowethu. Wenzani? Wena. Ngithela lokho. Kwamba. Wenza njani? Mfowethu. Wemafehla, nangikwaleta mina. Ukhaliswa yini uthi ngisebenzisa ingane yakini noma ingane yakini ngoba siyawuqeda umsebenzi? Both. Iphike imali yami. Hey. Yazi, asitholanga leyo nto thina. Imali yomuntu loyibiza ngento. Akwazi phela ufike ungikwalete bese uthi imali yami yinto. Mafehla ngadlali nina. Ilinde nini ingadi la? Ngiyacela, ningene kanje phakathi kombila. Sicenta umbila. Nocenta nihlangana nombila nini? Anicenta imbila, nisusa phakathi kwawo umbila ukhulu. Ukhula mina engalifuni. Ningaphenduke ukukhula ke kwanina ke. Nigcine seniba izinto ezisuswayo. Ngisafuna ukunibona nje ukuthi ngihambe. Sisusumbila susa nokhula emanjeni. Waze wena uzoqala ngale mina uzoqala Samuel la. Oh. Lokhu njani? Hey Mlisa Mumbi wase Church Koch. Hayi kuyapheleka kwendoda. Wemfo, kahle ala ekhaya angizela ngiyalelwe unqayizivele. Ungitshela ukuthi la ekhaya nje unamagumbi la ongakwazi ukukhona. Yithi nje ukufihla ikhanda. Oh, kahle wena umuntu ofuna ukufihla ikhanda. Yebo, njalo. Manje umzimba uzowenza njani ngawo? Cha phela sengiyashaya mekufihleke ikhanda konke kuzobe sekulandela. Oh. Kodwa haya ngisho kabi ngangizwa kabi. Ibolile example yakho. Ngeke phela ufike ukuthi wena uzofuna indawo ukuhlala uqede ukuthi wena ufuna ukufihla ikhanda awubala umzimba kodwa nawo uzoshutheka. Vele kunjani? Phela bengifuna vele ukufihla ikhanda ngizobe sengifihla nomzimba wonke. Kanti wena izindlu zakho la injani zifihla yini ikhanda kuphela azufihli umzimba. Oh hayi ngiyakuzwa. Hayi meyikhona nje engakwazi ukuthi nje ngicuphe kuyona. Ayikho inkinga. Wena ufuna ukucupha noma ukuhlala? Ukuhlala. Manje usuke sengathi mina ke umuntu ocabanga kancane kube uwe umuntu ocabanga kancane ngoba phela kuyabonakala ngisho impupho ukuthi ngabona ukuthi hayi uwe la ocabanga kancane. Izindlu zikhona. Zikhona izindlu nansi nje indlu yokuqala nje. Yona le ungahlala kule ndlu leya. Abafana bagcina abahlala khona konke abayibhema nje enganuki kahle. Bagcina bethi khona izinto ezibancinzayo. Kodwa ngicabanga ukuthi wena mangase nje ufuna ususela lezo zinto lezi ezincinza uhlale khona ngeke waba nankinga. Angoba vele kahle nje nami nje angumuntu ofuna nje indawo nje ayokukhosela hayi ngizocupha kuyona. Vele umuntu uswele ya. Ukuthi uswele akumele impela sekungabaze lokho. Njengomuntu osweleke kumele umukele noma yini uzohlala wena kule ndlu le encinzayo.
Uma kukhona ungakuzwa kahle uzohayiza ebusuku ungangivusi mina. Uphindele futhi einkingeni zakho. Emfo. Awumalini la irent? Oh, irent uthi ngibo u600 ngenyanga ngosuku. U600 ngosuku. Wakwezwa bani ekhokha ngosuku ngoba vele mawurent uzokhokha ngenyanga 600 inyanga. Ukhokha ngenyanga yonke indawo. 600 lento. Ucanulwa yini ukuthi ibhandi uyavalwa ngentengo? Wena into la. Hayi ngizoyithatha. Unalezi inkunzi kanti? Hamba ungena ngale. Hamba ungena ngale. Uyaphi noplastic? Yini ungakayiboni? Njengoba usufikile wena la ebaleni yini ungakayiboni ngoba ngathi kuningi okukhomba uqala wabiza indlu ngento. Ufana ncamashina liyangane namangqume bepopola yonke into la endlini igcina sengibuza nezintandathu ukuthi usakhona nomfazi. Nawe ukhona ufuna ukungibuza kona ngenqola yami? Cha phela wemfo angibuzisa ukuthi laba bobabili laba nje laba engibabona kade bebamba inkunzi la ngasenhle manje nje. Hayi suka endleleni yamsathana suka. Indaba yamaphela. Lezi zinto ungabingeleli. Wefana Jeffrey. Yebo. Uyangabi mfana wami sawubona? Ngiyaphila. Uyangakuphi? Ngisala esitolo. Oh ungiphathele lana awuze ngapha. Hey. Uphathele amahewu la ngoma. Hey awusho phela. Uphi umfazi kaJeff? Ukhona. Umfazi. Umtshela phela ukuthi ngelinye ilanga abuye ezingapha ngakimi yabona. Elodwa nje ilanga ngithola ibaby kiss ngithi ukubuyisa amandla kuyena. Kanti yini ngempela? Why ufuna ukushaya amanco akho ufake ama-holidays? Wena manje msiba isiphusha wena ngiyakudlalisa ubona ukuthi ngiyakudlalisa nosiphuku. Iphi yona le mali? Ngiyakudlalisa yini ufuna ngidlalisa wena? Xa wena kuthandisisi wena. Kuyikho nje ukuthi ngimdala uzoya esitolo kodwa nje angikufili nisho njalo ngithi ngikuzwa. Hayibo. Akuyena uBhubhu lo ya? Umazela uBhubhu. Umazela eDambuza. Uhlanganiswa yini eDambuza? Bengihlala khona futhi uBhubhu behlala nalo sisi lo, ngazi umsisi noma uauntie. Ubeqashe la ekhaya noma behlala khona la. Yona mfana umtshelana. WeBhubhu. WeBhubhu. Hey, yona mfana. Yona ngane ntombazana, ubani mama wakho? Madiqa. Mana uMadiqa ukuzala Hoyibo. Washo afana futhi naye. Yazosho afana naye. Hey, wafana. Shoot mina kahle ihlobo zigcina itholene, igazi liyakhuluma. Yabona kushithi nabo laba bathi Hayi, Jack. Khathale mina manje. Hayi wena shaya man. Hayibo. Shaya. Hey! Hey! Umbila! Awu. Pura angitsenza lento thasiyenza. Uthe wena ashaye umbila nokhula. Sishaya umbila nokhula. Yini manje? Umbila, wenzeni umbila? Nasi sikhwebo Pura. Wemaluka ke ngihluphi curiosity ukuthi ngibabuza hayi bezoqasha la ekhaya abantu laba imingaka imizi. Hey nini? Angisakhuzani nina ngempela niyawuqotha niyawuqeda nje nya. Nganguthe suswe konke. Hey awuthule wena satha nenzima. Wamiyeka lo waqhubeka wakugunda ukhona. Hey. Manje Pura ufuna senze njani ke manje? Utshaleni. Ngiyafuna. Utshale njengamanje. Asinayo imbewu. Ayo, Pura kulungile sawutshala khona izintanga. Into yokutshala, yes. Awuthi ngiluse ngishentshweni. Hamba kini wena. Uzokhambisa isisusa isandla nawe.
Angeke Puli, manje uzosimela ngempela nje. Kuyaphoqa. Hey, ngizonigada ukusithela kwami ngishona ngala ngizoba sekunegodi lapha elikhulu kabi elokuthi nigqibe mina. Hey. Wemafehle, ngidleleni. Mafehle yini embe ngiyenzile kuwena? Yini ungikhube edwabeleni elingaka Mafehle? Emini kapha uzongenza into eminyama phambi kwabantu bebuka. Angibuze, lengane ke le manje yona eshaya impandla la wena umile wena lapha. Uphethe isipedi. Yona ibhizi yangena nje ngocelemba. Nasemgwaqeni uyiqhatha nabantu. Kuze kube nini udlala ngengane kanje Mafehle? Wena ngani indaba ubisiphuphuku samafehle. Ucathi uzokwehlela mase kukuwena. Wena ngani? Ngisuvuma lo, agxisha inhlabathi ekhanda lakho wena. Lingathi ikhanda lakho mangalingcolile, angcolise ingqondo yakho. Umbili. Zama manje. Ma lo sole sona yanona. Angazi nje njani. Nitsanda ngawugunda. Uyekena ngithi ushile lo. Puli, ufuna ngithini nalo suwise kodwa futhi bawufuna. Vele ngigunde nami. Bulalani mina ke. Okay. Wena wangilahlelana. Ngoba sekuyavela ukuthi ubaba wami noma uyasho futhi uthi wabaleka. Hey, ke wena ngani? Ngizona inkinga zami lezo. Inkinga zami wakho. Yabo manje ukudla kuyabiza manje. Uzofika usumdala ngako usuyisifuqa kudla bizongitshela ingane yami. Udala kwakuyiphempasi elalibiza. Kathi ngisho njalo kuma wakho vona uthatha umthwalo wakhe wahamba nawo. Futhi mina ngeke. Mina ngihlanye. Wena uzalwa nalezi wena. Ekundumbila wami. Uzalwa nalaba wena. Landeleke ehlanye ukuthi wami. Liyangilandela. Number 1 and serial number 2. Pupa zalma fete njoli sanga kuchu tu. Yeah. Ngatasuka mpeka ukoni. Koni satukile nguye mkanu kwelu George. Isingisi.